Iqale phansi yatrenda ividiyo yakhuzani la khona ayilingisela uDr Mangosuthu Buthelezi ukuthi ukhuluma kanjani. Hlala phansi wena msuganga wena. Msuganga wena hlala phansi. Msuganga. Hlala phansi msuganga wena. Msuganga wena. Khomba kushoba nikhuluma. Ushoba nikhuluma. Msujela wena. Msujela wena. Owekho amaphoyisa athathe umuntu ophethe umshawo lapho. Hlala phansi wena msuganga wena. Msuganga wena hlala phansi. Msuganga. Hlala phansi msuganga wena. Msuganga wena. Khomba kushoba nikhuluma. Ushoba nikhuluma. Msujela wena. Msujela wena. Owekho amaphoyisa athathe umuntu ophethe umshawo lapho.